Glory be unto the living God. Uyaphila uJesu wethu bazalwane. Amen. Sibonga ithuba lokuba siphinde sibuye sizothi bayede kuye. Lukufanele udumo esimoba thina ukuthi inkosi isithande. Hallelujah. Siyabonga bazalwane umusa wokuthi inkosi iphinde ivule umnyango ngoba kuvume yona. Uma inkosi ibingathandanga kube asikho kule ndawo. Hallelujah. Noma sezikhona izinto zenzeka izinto but inkosi iyamisa isandla yathi hayi malaba. Ingakho namhlanje sithi udumo lonke uyena ohleli esihlalweni. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Siyabulisa nina bazalwane sibonga ukufika kwenu. Hallelujah. Hlezi kuyintokozo ukuhlanganyela nani. Umoya wethu uyajabula ukubona. Hallelujah. Siyabulisa kubazalwane abasibukela ku Facebook. Ngelihle igama lenkosi. Abazalwane abasibukela ku YouTube siyabingelela kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast bazalwane siyabulisa nakubona. Ngelihle igama lenkosi. Praise be to the living God. Siyacela bazalwane nize ningayeki ukusikhulekela. Hallelujah. Nisikhulekele njalo. Glory be unto Jesus. Khona sizokwazi ukuqhubeka sime, sizokwazi ukuqhubeka sihambise indaba zenkosi. Glory be unto the living God. Hallelujah. Nginezwi namhlanje bazalwane ngithanda ukungena kulo. Izwi nje ngiyacabanga ukuthi kunalento imbazalwane ethi angeke ngibe mude. Hallelujah. Uzoba mfishane njengegama lami. Amen bazalwane. So nginezwi nje lokukhuthaza bazalwane ukuthi ake sikhuthaze bese siyahlukana. Praise be to the living God. Hallelujah. Ngiyathemba ukuthi mhlambe izwi lakho leli. Glory to Jesus. Angisazi mina sakhe isimo. Inkosi iyona esaziyo. Inkosi iyona esibonile. Glory be unto the living God. Umyalezo wethu kwanamhlanje uthi yebazalwane, it is just for a moment. Glory be unto the living God. It is just for a moment. Kungokwesikhashana. Kungokomzuzwana. Glory be to the living God. Sizothola ukufunda kwezwi lenkosi bazalwane ngaphambi kokuba siqhubeke encwadini yabaseKorinte. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Glory be unto Jesus. Ngiyacela bazalwane iphethe bese asifundela. 2 Corinthians 4 verse 17. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Ngokuba usizi lwethu olululana olungulomzuzwana lesebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimilo emiyo phakathi. Glory be to Jesus. Ngiyacela usiphindele. Ngokuba usizi lwethu olululana olungulomzuzwana lesebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimilo emiyo phakathi. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Tubephethe nge-English as calls. Glory be to Jesus. Amen. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. For our present troubles are small and won't last very long. Yet they produce for us a glory that vastly outweighs
them and will last forever. Hallelujah. Amen. Cela usiphindele futhi. And this small and temporary trouble we suffer will bring us a tremendous and eternal glory, much greater than the trouble. Hallelujah. Amen. Cela sivale namehlo umzalwane yedwa sikhulekele. Mama wethu osesifundeni, mama wethu omuhle, mama wethu okhazimulayo, nalizwi lakho lonamandla. We thank you for your word. We thank you lonamandla. Uthi akuyele emuva ningawenza umsebenzi. Uthi it's a medication into our flesh. Uthi kodlulise nomhlaba egameni likaJesu. Kodwa izwi lakho lohlala kumina. Father, we thank you egameni likaJesu. Uthi salamukela in the mighty name of Jesus. Manisebenze egameni likaJesu, manisebenze physically, lisebenze spiritually, manisebenze mentally, lisebenze financially, empilweni yakaloyo naloyo, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Glory to Jesus. Amen. Lo yamzalwane wencandweni wayibona lento. Wathi unehlabela wathi lapha emhlabeni sisemkhukhwini bazalwane. Glory to Jesus. Mama athi ubheka kahle uzobona ukuthi umkhukhu lasikhona. Hallelujah. Ngoba lasikhona yebazalwane inkinga zakhona ziningi kakhulu. Glory to Jesus. Uthi usabhekele kuvelele, uthi ubhekele kuvelele, uthi ubhekele kuvelele. Athi obhala iBhayibheli ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uJehova wenza njani? Umkhulula kuzona zonke. So ngilethena izwi ke bazalwane namhlanje lokuzokhuthaza lithi lelizwi uma sifunda ubhala uPaul ubhalela abazalwane baseKorinte. uPaul uma ebhala uthi bazalwane bami ngokuba usizi lwethu olululana uthi alinamandla luwiki losizi esibhekene nalo uya uthi lolu sizi lungolwesikhashana. It is not into that will prolong. So izothi kuwena kungenzeka la udlula khona udlula endaweni yosizi, endaweni engajabulisi, endaweni yenza ukuthi kuvame inyembezi. Solo uyayibuza ngoba amalanga lokayahamba isikhathi siyaqhubeka ukuthi kanti lolu sizi liyophela nini, lezi inkinga nezinkathazo ziyoqhamuka nini, because ukubheka uyicabanga ukuthi ngazuthi izinto zizoba ngcono, ngazuthi izinto zizoshintsha. Kokunye isimo solo simile sinjalo ucabanga ukuthi lento izohamba iphele, uthi uyabheka ubone into ilokayipheli solimile. Kokunye ugcina uzuyi-understand uthi yazini ngizophilisana nayo. Zikhona izimo, zikhona izinto labantu bagcina baphilisana nazo. Umuntu azakutshele athi lokhu ukugula kwami le-condition yami la ekhaya sesize sajwayela ukuthi izinto ziba ngale ndlela, zaze zamakha namakhalenda ukuthi akwenzeki ukuthi andlule u-Agasti la ekhaya singakhalanga. Waze wa-understand ukuthi azuthi lento it is part and parcel of me. Namhlanje uzothi kuwena it is just for a moment. Akuthi makufika izimo nezinto zizohlupha umphefumulo wakho, uzwe ukuthi amandla ayaphela, uzwe ukuthi amandla ayanqamuka, ukhumbule ukuthi uPaul losizi esibukene nalo lungolwesikhashana, lungolomzuzwana, luyadlula. Akuzuhlala kunjena noma ngabe yiphi inkinga obhekene nayo. Ngifuna wazi namhlanje ukuthi khona i-expiry date yayo. Hallelujah. Uthi uPaul lasifunda khona bazalwane, lolu sizi lwethu
olululana athi lungo lwesikhashana. Yebazalwane, it is temporary. Glory be to Jesus. Manje ubani waziyo uma siya endabeni yesikhathi ukuthi i-temporary ingakanani? Ubani ongangitshela ukuthi uma kuthiwa this is temporary basuke basho isikhathi esingakanani? Hallelujah. It is not permanent. It is only temporary. It is seasonal. Glory to Jesus. And what I've learned about seasons is seasons change our challenge. Glory to Jesus. Right now we are transitioning from winter to spring. Now the temperatures will begin to change. So surrender when bandayo singene ndawo eqala ifudumala. So when the temperature qala phaka kusho ukuthi ama seasons aseshintshile. So who can tell me ukuthi uma iBhayibheli lithi this thing is only seasonal, this thing is only temporary? Ukhuluma ngesikhathi esingakanani? Ngoba uma wena udlula through the temporary season awuyazi ukuphela kwayo ukuthi phela nini. Hallelujah. Buyani ke bazalwane, buyani la. This is just seasonal. This is just temporary. How long is temporary? Hallelujah. How long is temporary? Is it 2 days? Is it 2 months? Is it 2 years? How long is temporary? What I've learned ukuthi lo temporary uyahluka bamahla, uyahluka. Kunomuntu othola umsebenzi bathi yena uzosebenza 1 year. So lo sebenza 1 year bamtshela bathi ku-probation ya 3 months. Kunomuntu othola umsebenzi wakhe owe 3 months. Hallelujah. Kunomuntu othola umsebenzi wakhe owe 5 years. That thing is not permanent. That thing is temporary. Manje labantu ama-season abo awafani. Lokhu season ye 3 months, lokhu season ye 3 years, lokhu season ye 3 weeks awafani. So understand ukuthi i-season yakho ayizufana neyabanye abantu. Ukuthi noma udlula kusiphi isimo ekubuka ngazuthi siprolongiwe noma ngazuthi sidonsiwe, understand ukuthi this thing is just for a moment. Your moment na yohamba bese yaqhamuka, your moment yohamba bese yaphela. Kulungile namhlanje uma kubonakala ngazuthi uyahamba uyatshala ngenyembezi. Lithe iBhayibheli batshala ngenyembezi, but uma sowutshalile kukhona isikhathi seharvest, kukhona isikhathi sokuvuna. Athi uNkulunkulu ezweni lakhe laba batshala ngenyembezi bayovuna ngokuthokoza. So understand ukuthi noma ukhala sekhona, noma ukhala kufikile, izwi lenkosi lishilo like the weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. Uzosana wewe na wena ilanga lizokhanya, alizukhanyela abanye maqeda ikweqe wena ngoba lesikhathi odlula kusona it is just for a moment, it is just seasonal, it will pass. Hallelujah. Lithi lolu sisi luyasisebenzela isilinganiso esikhulu senkazimulo. Hallelujah. Luyasisebenzela. It is at work for us.
It is at work for us. Ubani lokhuluma laba zabani? Khuluma uPaul. uPaul udlulele. uPaul uyakwazi ukushaya. uPaul uyakwazi ukukhishelwa ngaphandle, akhishwe inyumbazana. Paul uyakwazi ukuboshwa ukuthi ngelinye ilanga it has become clear to the whole jail and the prison guards ukuthi mina I am in chains for Christ. Uthi sevele kuyacaca kubona bonke abantu ukuthi into engiboshelwe yona ukuthi ngihambise ivangeli. But noma ngingaboshwa uKristu akaboshwa. Ngizoqhubeka ngiproclaim ukuthi yena uyaphila uyabusa. Ayikho into ezongihlukanisa naye ngoba kwenye indawo yasho athi yini ongasihlukanisa nothando lwakhe, athi ukuzingelwa, ukushaywa, asibale lezinto athi nanto ekhona nezayo, athi akukho kuyakuba namandla okusahlukanisa nothando lwakhe. Ngale ndlela ahlushwe ngayo uPaul uhlushwe kakhulu, walinyazwa kakhulu, elinyazela ivangeli, but ngomlomo wakhe uthi lolu sizi lungolesikhashana. Bazalwane, lolu sizi esidlula kulo lungolokuzuzwana, lungolwesikhashana. Noma inhlupho zingaba ngakuwena, uthi ubheka nayo inhlupho, uthi ubheka nayo inkathazo, uthi angazi ngiyophuma kanjani, ngiyobona ngenze njani, ngizothi kuwena namhlanje it is just for a moment. That season is passing ngoba impilo yinto enama-tests, yakhelwa ama-test. Uthi usaqeda ukudlula kule test uthi uyiphasile, kuvele another test. Uthi usabheke lapho kuvele another test. Life is full of tests. Life is full of twists and turns. Impilo ayihlali ku-smooth sailing. Impilo idlulisana endaweni ezinye ezibuhlungu, ezinye ezingakushiya ubambongo ongezansi uthi kanjani. But uNkulunkulu ekhona, uJehova uzokudlulisa, uJehova uzokweza. Athi uma ekhuluma encwadini kaIsaya, noma ungadabula emanzini amakhulu angiyikukhukhula. Athi noma ungahamba endaweni eshisayo ungene emlilweni, but umlilo uyikukushisa. Ngobani? Ngoba mina nginguJehova oma nawe, nginguJehova ohamba nawe. Ngelinye ilanga uNebukadneza uke wathatha amadoda amathathu elithi iBhayibheli wawafaka emlilweni, bawathi kuwona madoda, uma ningaguqi ningangikhonze ngiyomthatha ngimfake emlilweni. Bathi kuyena Nkosi asikuphendula, but our God is able ukuthi asikhulule. Even though ngasikhululanga, we are not going to bow. Wawathatha wenza umlilo, wabasatha emsebeni, wawafaka emlilweni. Ebengazi ukuthi wamikisa uNkulunkulu wabo. Lithi iBhayibheli wathi yena wose emlilweni wabona amadoda, wathi uyabala, wathi hayi man 1 2 3, hayi man lona wesi4, hayi man 1 2 3, khona wesine 1 2, hayi man. Wabuyela kulabo madoda, sifaka abantu abangaki, bathi Nkosi bebabathathu, bathi mbona nendoda yesine emlilweni, ngoba yebazalwane noma sifakwe emlilweni ungena nathi abendoda yesine abasifake emlilweni basimisa uNkulunkulu wethu. He is a consuming fire. It is just for a moment. Hallelujah. It is just passing. Kuyadlula. Mamela, temporary asiyazi isikhathi esingakanani. Kwabanye 2 weeks,
a moment. Umoya wakho ungayiphansi. uJehova nawe, uJehova in this moment of pain, uJehova uzothwala, uJehova uzohlenga, uJehova uzodlulisa. Bayabona uqhubeka uphila, bathi uphila kanjani? Uphila ngokukhona lo hamba naye, uphila ngokukhona lo omthwele. Abanye indaba yakho bayayazi, abanye isimo sakho bayasazi, bathi qhubeka, uJehova uzoma nawe, uJehova ngeke aphume ngawe, uJehova ngeke akuyekelele, uJehova ngeke akuthele, uJehova uzokuthwala, uJehova ume ngakuwena, uJehova ubheke ngakuwena, uJehova uzokusingatha, uJehova uzokulondoloza. Hallelujah. Glory to Jesus. It is just for a moment. Kuyadlula abantwana basekhaya. Amen. Lolu sizi is achieving for us a great glory that will be unveiled. Lusisebenzela ukuthi lwambule inkazimulo enkulu. Hallelujah. Athi Paul lapha encwadini ka-8 verse 18 athi ngithi mina inhlupheko zesikhathi ayinakulinganiswa nenkazimulo ezobambulwa kithina. So njengoba ubona sihlupheka kangaka, njengoba ubona sishaywa sihlushwa kangaka, kwambulwa inkazimulo, khona lento ezovela. Glory to Jesus. Abantu bathi mabeyibona bathi ubandlokhazimula kangaka kube kunguwe, ngoba uNkulunkulu usethe inkazimulo kuleka emntwaneni wakhe. Ngoba kunomehluko yabazalwane kubantu abadlule from a great deal of pain. Nabantu ipain abangayazi. There's always that difference. Ngoba lo uNkulunkulu amdlulisile uba nalento ekhazimulayo, abantu bayibone kuyena ukuthi lo wakhazimula kangaka. Yingoba bazi ukuthi uJehova uthathe kuphi, uJehova ukulande kwiziphi inhlupheko, wakuthatha uJehova wenza ukuthi lento ekuwena maqeda besiyabonakala phambi kwabantu. Yingakho uJobe athi ngokuba ngiyazi uhlengwa uyaphila, athi ekugcineni kwabona konke uhlengwa uyoba. Uthi uJobe nomhleli mina, athi uJobe lapha ku-19 ngokuba indlela yami uyayazi, akukho la ngizoya khona kumshayele surprise. Athi esengivivinyile ngiyaphuma mina ngifana negolide. Dala baba bengizoshela okuwena ukuthi nawe uzokhazimula, nawe uzobonakala ukuthi inkazimulo kaJehova iphezu kwakho. Lezi zinto inkinga nenkathazo aziqeda ngawe, ngoba uJehova akaqedi ngesimo sakho. Noma abantu sebama-write off bathi indaba yakho ayikho, bavala iy'ncwadi, but uJehova uthi lapho egcine khona kula mina ngiqala khona, ngoba mina uNkulunkulu ngadala yonke into kimina isesikhathini, yonke into kimina ngiyayazi ukuthi iqala kuphi futhi iphela kuphi. Understanda ukuthi manje wena useseku-transition, but kuyothi makuphela that just for a moment yakho, maqeda bese uJehova ambula noma veza inkazimulo yakho, ngoba angeke ugcine kanjena isimo sakho asizuphela la ukhona. Noma namhlanje uqabela bamanzi, noma namhlanje uyezwa amandla ayaphela, awusaboni isizathu sokuqhubeka, but ngizothi kuwena, this is not the end, this is not the end, this is not the end. uJehova usengawashintsha amatafula, uJehova usengasiguqula isimo sakho. Ngizothi kuwena namhlanje
Haleluya. Ukuba usizi lwethu olwesikhashana olomzuzwana uyasebenzela isilinganiso esikhulu somusa. Glory be to Jesus. Lolusizi luncane noma libheke kanjani noma ungasifaka isikhathi ukuzive ngathi wena ubani ongangitshela ukuthi i-temporary is how long noma usungabala ukuthi it's been 5 years. Yes, it's been 5 years, but that 5 years to God, it is only temporary. Glory be to Jesus. It is only temporary. Angeke uhlupheke 5 years maqeda uJehova athule ayeke vele enjoy. Glory be to Jesus. Isikhathi uya understand uNkulunkulu ukuthi senihlupheke isikhathi esingakanani. Uyalibona usizi lwami. uJehova into azoyenza naye sengiyaqeda. Uzoletha into ezovala usizi lwakho. Ekwenza ukhohle ukuthi ngike ngadlula la. Uyoletha into and ukhumbule ukushintsha kwempilo yomuntu it's a split moment. Fana noWinnie Lotto ukushintsha kwempilo yomuntu. Glory be to Jesus. Ngoba naloyo Lotto uyahlala ngamanje namhlanje ahamba pheja maqedwe ukupheja athi makabheka inamba mayidonso phuma inamba yakhe phuma inamba zibe 5 ningabuzi ukuthi wazi kanjani nazi bazalwane ngabona zibe 5 athi sengiyimillionaire senguli split second. That's how God can change your life. That's how God can change your story. Hallelujah. Ngifuna ukugcina nganawo nabe ukutholayo. Lithi iBhayibheli kunabazalwane. Glory to Jesus. Lithi leBhayibheli lapha encwadini yeSambulo levesi. Yibo laba abavela usizini olukhulu. So ngifuna understand something ukuthi life ina twofold lesiphilayo. Glory to Jesus. Khona uzokuthola la khona uyokuthola mali ngaphesheya. Hallelujah. Khona uyokuthola la khona uzokuthola. Hallelujah. Manje lithi iBhayibheli yibo laba bavela usizini olukhulu. There were many trials and tribulations ababhekana nabo. Lithi iBhayibheli kepha bamnqoba basho isitha ngegazi lewundlu nangezwi lofakazi babo. Lithi iBhayibheli maqhubeka abathandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Okusho ukuthi yebazalwane kunezikhathi ezokwenzeka empilweni yethu yokukhona ezizokwenza ukuthi impilo yethu singayithandi even unto death. Kuze kufike la masuthi siyafa khona. Why ngiveza nawo? Ingoba I have learned ukuthi the tests and the trials while sisesenganeno they never end. Uthubheke lokhu kuqhamuke nakho. Athi uJesu nekhuluma esehamba encwadini kaJohane athi emhlabeni niyakuba lusizi. Athi emhlabeni nobhekana nosizo olukhulu. Athi but take heart, I've overcame the world. Yingoba uJesu bekade aqonda ukuthi uma sesela ziningi inhlupheko esiyobukana nazo but siduduzwa ukuthi yena inkosi yethu umqobile umhlaba. Uma yena umqobile rest assured noma bangathi impilo yethu siyithanda kwane but
sibambelele ekutheni our victory is assured ukuthi vele thina singaphezu kwabanqobi ngoba thina sanqotshelwa uyena lo wasithenga ngegazi lakhe wasinikeza uNkulunkulu ukuze sibe indlalifa zezulu. Ingakho Paul ebhala athi nina ningaphezu kwabanqobi. I am more than victorious. I am more than a conqueror. I have conquered. I shall continue to conquer. I will conquer and conquer until forever. Ngoba mina ngingaphezu. It is just for a moment. Glory to Jesus. Masakhaya kakhulu understand kuwusikhashana kuzodlula. It will pass. The passage khona la uyakhona khona la uNkulunkulu akumisa khona. Glory to Jesus. Singaphakama thina sonke bazalwane. Sivalela amehlo. Father, in the name of Jesus Christ, we come before your presence. Thank you for being God. Namhlanje Nkosi sibonga ukukhonjuzwa wena ukuthi uNkulunkulu wami kungowesikhashana. Baba qinisa ke Nkosi amadolo angeqala egameni kaJesu waseNazaretha. Sipha amandla amasha elithe izwi lakho uNkulunkulu wami abakwethembayo bayaphiwa amandla amasha. Lithe izwi lakho Nkosi bayagijima bangakhathali bakhuphwe ngamaphiko njengeyinkosi egameni kaJesu waseNazaretha. Siphe Nkosi amandla amasha. Ushilo izwi lakho wathi wena ngumpholethile amandla egameni kaJesu waseNazaretha. Sigcwalise Nkosi ngamandla in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Father God Almighty. Ukukhunjuzwa namhlanje ukuthi konke esidlula kuko kungowesikhashana. Sebenzela thina in Jesus' mighty name. Baba khazimulisa uJesu empilweni zethu ukuthi yonke indawo nalo myalezo yofinyelela khona. Usisa abantwana bakho, usisa ibandla lakho ngelihle nelikhethekile igama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Bakudumo lonke lubuyela kuwena. Ngiyancipha mina phakama njalo Nkosi ngoKristu lo inkosi yethu in Jesus' mighty and wonderful